Bane abantu abahaqwe yisifo sohudo eGauteng okubikwe ukuthi bebebhabhadiswa emfuleni iJaskei neKlip River ngenyanga eyedlule. Lokhu sekwenze ukuthi abantu abahaqwe yisifo sohudo eGauteng senyukele kwaba yishumi nanye. Easter period is a season that is full of many religious activities, including the rite of baptism that many people in the Christian faith undergo. It is for this reason that the Gauteng Department of Health has made a call to faith-based organizations to not put their members at risk and to rather conduct their baptisms in safer environments. Njengoba inkonzo yokubhabhadisa iyingxenye yezinhlelo zezinkonzo zePhasika kwamanye amabandla, umnyango uphinde waxwayisa nabantu abazobe bevakashele ezifundeni ezinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yisifo sohudo ukuthi baqaphele baphathe nezinto zokuzivikela.